Angiyeni foreigner, ngumZulu ngwala eSouth Africa. Kodwa ibhlungu lento enziwa umphathi waseNingizimu Afrika. Ngiyazi nizongithuka mphakathi, lokho futhi ngikulindele. Kodwa iqiniso leli engizolisho. Ibhlungu lento enenza abantu baseNingizimu Afrika, especially lapha eJohannesburg. Kade ngibuka nje la einkundleni umphakathi nje wala eSouth Africa uhamba ubulala amabhizinisi alabantu bokufika. I think abantu bakoma Zimbabwe, Mozambique kanje kulamazwe nje angomakhelwane wethu. Bachitha ama products wabo abawadayisayo, amatafula, lezi zinto izimpahla abazidayisayo bekusa phansi bethi abahambe. Why are you guys doing this? Ukuxosha labantu ngicabanga ukuthi kuyoba isisombululo la eSouth Africa. Kuyoyiqeda inkohlakalo. Busy la sisasolve ama case aserious kakhulu. Aserious ngalokho okusezingeni eliphezulu. Kodwa kunomuntu eSouth Africa ozothi uthathelwe umsebenzi wokudayisa etafuleni. Yini abantu abayenzile abantu baseZimbabwe? Bathe ningadayisi ibona abazodayisa lapho. Ama foreigner la awuko Ethiopia la ayivulela izitolo athe mhlambe eSouth Africa ningadayisi nina, akudayise bona kuphela. Yebo ngiyavuma amanye ama products wabo vele asibulalela izingane emakhaya, especially abase Ethiopia. Kodwa ngifuna ukufocus kakhulu kulabo abako Zimbabwe kanje. Laba abangama true African njengathi abanesikhumba esimnyama. Nibaxoshelana laba bantu guys. Why? Yini lengaka? Yini lengaka mhlambe ngabe basiphuca umsebenzi engabe siyayenza thina. Yazi ngisakhuluma ukuthi kunama case aserious kakhulu la ngaphandle futhi kunabantu abakwazi ukutshontsha o2 billion bokuthi bokhanda izibhedlela zokusiza thina eSouth Africa. Idliwe umuntu oyi1. Laba bantu baseZimbabwe mfowethu uyayizamela ngosuku uyidayisela amabanana, uyidayisela amatamatisi, uyikhandela u50 rand per day. Akhonto engaka bengakuyisa ngayo, just basebenzisa umqondo. Laba bantu mfowethu bayasilahla isidima sabo. Yazi ukuhlangana mfowethu nomama omdala nomfowethu omdala lapha nengilingana naye uthwele indishi yombila uyadayisa. Babhizi bayikhandela izinto zobuciko bayidayisela kodwa sisothi thina abahambi eSouth Africa. Lokho mhlambe kuyosinikeza ipeace nama sebehambile. Yazi kunalokho bafuthu kunezinye izinto esiyoyiswela laba abantu abangama foreigner abayikhanda esingeke size sisakhona ukuthi sibe nazo ngisemsuthi bobe bengasekho. Kunabantu la mfowethu abantshontshe imisebenzi okuserious ngempela. Sikhuluma ngamaNdiya agcwele koThekwini koPhoenix. Oyiwona phethe izibhamu ezinkulu ake kwabambana impi yezihluthu lapha befuna ukusibulala. Akekho umuntu wakwathi hlangana Zulu akuyoxoshwa amaNdiya eThekwini. Akekho umuntu wakwathi akuhlangane xoshwa amaChina ebuyisele eChina. Why? Ngoba benjani? Baye kwabona ngoba mhlambe besuka le kwamanye ama country mhlambe ako America nje or whoever la ko Asia la basuka khona. Why soxosha ama Africans sibe siyinto eyodwa siyisikhumbe siyi1 kanje? Awaxoshwa ngani amaNdiya? Awaxoshwa ngani amaChina la agcwele all over ona izitolo edayisa izimpahla, ona amabhilidi. Sikhuluma nje onibhilidi lapha koThekwini leli elibulele izingane zikaDlamini. Abantu ngabe ngempela serious ngabo ke lapha abaphethe uqopholo abaphethe amabhilidi ngempela abaphethe imisebenzi eminingi kakhulu. Why bafowethu? Ibhlungu kodwa le. Ibhlungu beku enough masibaxosha sithi abahambi kodwa mase sibulala imisebenzi yabo kanje sesifaka inhlabathi ephalishini labo kanje. I know South Africa ngiyazi uhulumeni ngeke aze ayikhuze le kodwa uhulumeni umvikelo wabantu. Angani noma kusho ukuthi uvela umuntu wase South Africa kuphela. Mina ngiyadabuka mangibona umuntu ofana nami especially. Kanti ufuna ukuthiwa umlungu nje mase ngimbone esehlukumezeka phinde kusho ukuthi hayi umuntu phela lo unegazi even though ewumlungu. Kodwa nje special lama Zimbabweans njengoba exoshwa kabuhlungu kanje. Hayi ngeke yobe Zulu yobe nje emhlaba wonke zonke izizwe nje ezihlangene ngokuxosha labantu. Singenzini. Mzansi, welcome to Mkosas Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button.
this guy is sending a message to South Africa and uthi yena kungani ncosha your black brothers and sisters, why ncosha labantu baseMozambique, Mozambique, Zimbabwe, Malawi, Nigeria. Uthi kubi kakhulu lokuleni kwendako akusi right akulunganga, nangokuthi nibathathela titoko tabo nibaqoshe nibancabele ukuthi bangene emaklinikhi nasetibhedlela. Uthi lokho akusiyo into le right bekumele ngabe siyayenza to our own brothers and sisters. And people are saying ukuthi cha umZulu njani wena ukhuluma ubhetha kanje. Some were even saying ukuthi kuwukuthi sebagcwele kakhulu, that's the reason why sebacosha. But foreigners were really excited and happy about le video yalo bhuti, basho ukuthi cha siyabonga bhuti, may God bless you ngaloku lokukhulumako. So bantu abaningi bebasho ukuthi cha uyabhetha lo bhuti lo lakhulumako, why defend ama-foreigners, akaboni ukuthi this issue is serious kangakanani. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.